Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga-ke uNkulunkulu ngokuthi asihlanganise sonke ngalendlela namhlanje ekuseni. Udumo sikunikeza yena, lungolwakhe lumfanele. Isikhathi zingakabi bikho namanje sibe phakathi, izikhathi zidalwe uyena. So-ke yena ube khona ngaphambi kwesikhathi, ebe enguNkulunkulu wesikhathi. Siyambonga-ke kakhulu. Angithobeke-ke ngibingelele obaba abefundisi, baba umfundisi uMthembu, baba umfundisi uZulu, omama bakwabo, ngibingelele obaba bonke, omama bonke, intombi ney'nsizwa no-Sunday school, umphathi wohlelo nosishayela insimbi, ngithi uJesu Kristu inkosi. Nginememezelo ezimbalwa noma zingezona imemezelo angaziyini. Kodwa-ke okukhulu siyambonga uNkulunkulu ukuthi sihambe kahle, sisebhamshela ngesande edlule. Kwaqondana ukuthi iminyaka emithathu yekhaya leZwi siqedele khona. Ngesikhathi kwenziwa i-planning yonyaka kwakungekho engqondweni, ngoba i-planning yonyaka isikhona, isihlangene nje, kade yenziwe. Njengamanje ngibhizi, ngiyakhuleka ngenza i-planning ka-2025. Eka-2024 kade yaphela, siyaqeda. Kwenziwe ka-2025 ukuthi uma inkosi isasigcinile uJesu engakabuyi, kuyokwenzakalana ngo-2025. Ngiphoqwa-ke ama-appointments abantu, ngoba uma ngizovele mwenze noma kanjani ngaphandle kokubheka nokucabanga sizoba nenkinga. So-ke siyambonga-ke uNkulunkulu ukuthi siyakwazi ukuplana ngendlela akasihlelela ngayo. Xoliseke kakhulu isimo sasebhekeni la sisho ukuthi abazalwane mabezongena abathi cela nisibambele iy'nyoka ngoba sekunesikhoja. Angithi ekhaya nemuzi onezinja, kuthiwe sibambeleni izinja. So-ke manje-ke la kunesikhoja, kusho ukuthi-ke funa nibanjele iy'nyoka. Cha, bengicupha ukuthi kusikwe kahle sekuzobhekwa ephasikeni. Sengithe ngibheka i-weather ngabona ngathi liyana kusasa, angazi-ke bengisezumele nomfana uzosikela kusasa utshani ukuze ishaye weekend yephasika sekuthe ukukhulakhula kancane sekubukeka. Angazi ukuthi kuzenzekani noma makusikwa leni izulu kungcolisa udonga. Ngisazoke ngikhulume naye ngibone ukuthi ngeke nasisikele manje ntambama emva kwenkonzo. Sikhumbuzane ukuthi mhla ka-10 June kuvulwa le ndlu le. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, sesizamile ukuyandisa, yafika odongeni, kodwa ngiyayibona ukuthi incane. Ngokwey'namba zami abantu abeze ephasikeni kumanje bawu-250. So uma bewu-250, masibala le ndlu ilayisha u-390 or 400. Kodwa ulayisha lowo 400 uma kuzobe kuyihlalo la estage, ushumayela yayomangalelwa yamnyama bese kuyahlalwa-ke. Ngale kwalokho-ke akukho okunye, kusho ukuthi ngiyasola sogcina senze njalo ngaleli phasika. Abantu abezayo bakhona baningi, kodwa uNkulunkulu kohlela zonke izinto ngeke abavumele bonke nabathandayo ngoba icabangela indlu yethu. Lokho nje ngikuthandayo ngoNkulunkulu. Bese kuba khona-ke abacela ukuthi ngibariphothe. Umsebenzi onzima-ke ngokuripotha abantu ngoba ngelinye ilanga abanye uyabakhohlwa, abanye ubakhumbule. Bese bengathi khona ubariphotha, abanye uyabayeka. NgoLwesine kune-memorial service la esikoleni eMkhaybeni
kunengane edutshuliwe izoyongcwatshwa eShowe namhlanje. Class teacher wayo umama uSithole, umamtshali. So kusho ukuthi akekho ke benobaba umtshali, njalo benobaba uSithole, ngiyaxolisa. Nomkhonto uZamangwane Mkhonto uphelezelene nabo, kusho ukuthi kuyiweshoke iyongcwatshwa. Ngicabanga ukuthi ke lokho kuphela engakusho, iphasika selisondele. Okwenziwayo okudingeka sikwenze bazalwane, sicela ukubambisana. Safuna sikline negceke la, kuthathwe zonke into kade kwakhiwa nje, kugcwele amaplanka na yonke into ithathwe iyolahlwa elahlwayo, iyobekwa ekhondweni ebekwayo esitorumu. So-ke ngiyathemba insizwa zami-ke lezi ziyazazi mangithi insizwa zami izoba khona, kuthuthwe kuklini, kwenziwe yonke into. Kuningi kakhulu okufanele kwenziwe ukulungiselela iphasika. Ngicabanga ukuthi-ke mhlawumbe okufanele ngikusho, angazi uma kukhona okusele, ngoba nomama uthe mayisuka la wathi ushiyela kumina ezikhonta leyishitha ngoyiqoqa, angazi lokhu engikushoyo nami ngicabangayo. Simukela-ke bonke abaqalayo ukufika-ke, siyambonga uNkulunkulu. Ngijabulela labazalwane esengibabonile bengabazi. uZanele nguMezulu, khona ujabulayo uma ngisho njalo, angizumusho, uzombona nje wena, ngoba kuthiwa igazi lishubile kunamanzi, blood is thicker than water. Abesethi umpostoli Paul, xwaya iy'ndaba zolimo lokuzalana. So asikhulumi nje zokuzalana la, hhayi la inkonzo oyixoxa ngaphandle uma beyithanda. Bese ngijabulela ukubona-ke untombi yenhlanhla, Ntombela. Ngamazi ngendodakazi yakhe lo mama, usathana ulinuka. Wasishayela indodakazi eyi-powerful kusanda uqala ikhaya leZwi. Siyabonga ukubona mama wale ndodakazi. Asidluleke siye ezwini lenkosi esizolithola Izikronike ezesibili, chapter 20. What a mighty God we serve. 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 Baba, egameni elihle likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, singayaphi uma sisuka kuwena ngoba mazophila onga kuwe. Siyabonga nangalesi sikhathi, nangalo lolu suku ukuba sizodla, sizokhunza umphefumulo ukudla. Siyabonga ngoba ngaphandle kwakho ngaba sikho la. Ukuba usibelanga esiphambanweni, besiyisizwe esingesona isizwe, besingenaNkulunkulu, besingabantu nje. Kodwa ngenyama yakho nangesiphambano, namhlanje siyakwazi ukuthi sithi uNkulunkulu ka-Abrahama, uNkulunkulu ka-Isaka, noNkulunkulu kaJakobe, uNkulunkulu wethu. Ngoba bonke abakholwayo kusho njalo uGalatia 3:7,
bonke abakholwayo bangamadodana ka-Abraham, ukuze isibusiso sika-Abraham sifinyelele kubona ngomoya omngcwele. Siyabonga Nkosi ukuthi wasuka emhlabeni Nkosi uJesu wathi kusifanele ukuthi uhambe ezulwini ukuze umoya kaNkulunkulu ehle, ngoba nikwazi ukuba nibe nobabili emhlabeni. Siyabonga Nkosi ukuthi wakhona kufanele ukuthi usehlisele umoya omngcwele emva kwethu eziyishumi ukhuphukile wenyuselwe ezulwini. Namanje siyacela moya omngcwele, hlala nathi, khuluma nathi, nami ngihlale phansi ngilalele sizwe ukukhuluma kwakho, ngoba Nkosi uyakhuluma isikhathi sisekhona, nathi kufanele sisebenze kusesemini, ngoba kuyeza ukuhlwa lapho kungesebenze muntu. Siyacela ube kanye nathi moya omngcwele, ucacise izwi lakho, kungabikho zokuyela emuva engazange sithole isibusiso leso Nkosi omlethele sona namhlanje. Siyabonga ukuthi usinikeza wena, sithi Jesu Kristu inkosi. Amen. Kufanele ngixolise ukuthi angishongo mhlawumbe ukuthi sengiyathandaza, seningibone sengiguqile nje. Kungenzile ngoLesine ilapha ku-Memorial Center, phela ukwazi lokuguqisa abantu ukuthi abaguqe. Awu, ungaguqisa isikole, uguqisa othisha, uprincipal. Avele ngayiguqela nje, ngayithulela, ngathi uguqa othandayo ongathanda yeke, ngoba mina ngifundisile. So kusho ukuthi ngicabanga ukuthi ngikhona-ke, nami sengivele ngiyaguqa. Asidluleke lapho siye Izikronike zesibili, chapter 20 verse 17, umgogodla wale nkonzo, bese siqhubekela ku verse 21 esilokhu siqhubeka nayo. Le nkonzo ke upart 18C. Part 18C siphuma ku part 18B. I-theme Zihleleni nime nibone ngoba lempi ayisiyo eyenu. Verse 17 kufundeka ke kanje: akusikho kwenu kulwa kulempi, zihleleni nime nibone kunisindisa kaJehova, nina Juda neJerusalema. Ningesabi, ningaphela amandla, phumelani kubo kusasa ngokuba uJehova unani. Verse 21, eselulekene nabantu wamisa bayokuhlabelela kuJehova ukuba bamdumise, behlotshiswe ngobungcwele, besaphuma ngaphambi kwempi bathi, bongani uJehova ngokuba umusa wakhe umiphakade. Bongani uJehova ngokuba umusa wakhe umphakade. Ilona sentence noma iwona musho esigijima ngaye kulezi insuku ukuthi kuyoze kube nini angazi. Kodwa kokusemqoka kakhulu ukuthi zihlele ume ubone ngoba lempi ayisiye yakho. Angazi ukuthi kwenziwa yini abantu bayikhohlwe le nkonzo, ngoba ikhona zonke izinsuku uNkulunkulu sasibusise ngayo. Uma ulalela abantu ekhaya leZwi abanezicelo, ungathi bayakhohlwa ukhiye wokuthi zihlele ume ubone uNkulunkulu ekusindisa ngoba lempi ayisiyona yakho. Bayathanda abantu ngendlela ozwa ngayo uma icela umkhuleko ukuthi ukhohliwe ukuthi kufanele ame azihlele. Sikhulume kakhulu ngokuma uzihlele. Abantu bayahluleka ukuma bazihlele. Namhlanje sikuday number 7 womkhosi. Uzothola ukuthi khona abantu abangazange bamnikeze uNkulunkulu ithuba lokukhuluma, abangazange bame bazihlele bathule phambi kaNkulunkulu. Bazophuma kulo 7 days womkhosi bengalizwanga izwi kaNkulunkulu, bengamzwanga ekhuluma, because they are ever busy. uNkulunkulu akakwazi ukukhuluma nawe uma ubusy. uNkulunkulu uhlakaniphe ngendlela engaphezulu komuntu. Phela kungasha amabhodwe mayisekhuluma, ngoba uyakuthatha umqondo athathe konke kwakho ngoba ufuna umlalele. Yingakho kufanele ukunike ithuba. Uma ungafuni ukumnika ithuba uyathula naye akuyeke nje.
La ke sibona inkosi uJehoshaphat ehlaselwa ekhuleke ebheka phezulu athi uDavid usizo lwami libhekisa amehlo ami ezulwini ama-121 lapho usizo lwami livela khona. Mayiqeda ukubhekisa amehlo phezulu uyakhuleka ubiza ifasting esizweni sonke. Babusisiwe abaholi abanendlebe namehlo okubona uma isizwe sidinga ifasting. Babusisiwe abaholi bezenkolo abefundisi abakwazi ukubona isidingo sebandla balifake kwi-fasting. Yebo kuhle umzalwana ingenele emkhosini ngendlela yakhe, kodwa kufanele kube khona la umholi exhumana noNkulunkulu, uNkulunkulu akhulume naye athi ngenisa ibandla emkhosini. Ubusisiwe kumholi othembekayo angafaki ibandla emkhosini yena ebe edla, ngoba lelo bandla liyalahleka nalabo abasemkhosini ngeke bazithole izinto uNkulunkulu afuna bazithole ngoba ikhanda libolile. Fish rot from the head. Uma ikhanda libolile akukho kuzosiza. Ngake ngakhuluma ngelinye ilanga ngathi khona omunye umfundisi welinye ibandla engeke ngilisho esinalo khona la. Mfundisi ufake ibandla emkhosini qala unyaka uJanuary lama fasting uqala konyaka. Mayiselifasi ifakile ibandla sekuthi ngolunye usuku ubiza enye insizwa yasebandleni khona into ofuna bayenze edolobheni. Hayi likude lona lethu esilazi esibiza nge-14. Hawu besaphithiza ukuthi umfundisi ake singenela ngazi ngoba kuyiwimpi noma kwakuyisipele. Hawu bangena mangala insizwa ngoba phela bayamangala abazalwane balindele ukuthi sibe ngabaholi. Mase bengenile hayi othi into ethandayo sidla umfundisi engathi sisemkhosini nje singifa ithina sodwa ENtabeni sisemkhosini. Anisifastile nje umfundisi emkhulekweni uyeke lonto wena. Hlala phansi sidle. Liyapi lelo bandla ngolicabanga? Ngoba kufanele thina njengabaholi silide ngeexample. Kufanele mina njengomholi ngihambe phambili abantu bangilandele. Ingakho uthola abaholi bethi bangabaholi baholi ibandla kanti ibandla lisahambi nawe lihambe eceleni kwabo. Wena ucabanga ukuthi ungumholi. Siyambona kuJehoshaphat la elulekana kuverse 21 elulekana nabantu ethatha abahlabelelayo ebamisa kodumisa laba abahlotshiswe ngobungcwele. Ngiyafisa ukusho ukuthi ukhiye ukuhlotshiswa ngobungcwele. Uma usidumisele ebandleni hloba ngobungcwele. Uma uphethe uhlelo enkonzweni hloba ngobungcwele. Uma usikhulekela usithandazele enkonzweni hloma ngobungcwele. Ngoba uNkulunkulu ukujula kwenhliziyo uyabona ukuthi njengoba utula nje utulela yena noma ufuna ukubukwa ngabantu. Njengoba ukhuleka nje ukhulekela ukuzwa yithina sincoma ukuthi sibani bani uyakhuleka noma ukhulekela ukuthi uNkulunkulu akuzwe. uNkulunkulu uhlola inhliziyo avivinye izinto ukuthi lento yenzayo isuka kuphi. Ingakho umpostoli uPaul ekubeka ethi wakhile ubekile isisekelo. Akube ilona lo yaqaphela ukuthi wakha kanjani phezulu kwalesi sisekelo. Abesithi abanye bakha ngamatshe nenani elikhulu, abanye bakha ngegolide, abanye bakha ngesiliva, abanye bese bakha ngotshani. Utshani buyasha bakhe utshani nangenhlanga. Uthi-ke ngalolo suku umsebenzi womuntu uzovivinywa ngomlilo ubonakala ukuthi lo msebenzi uyiquality na. Iyo-ke le msebenzi thina ebandleni sibona imihle kanti uNkulunkulu uyabona ukuthi izinhlanga. Qhamuka umuntu enkonzweni aqala iculo kanti uniqalela ukuthi isimuzi ukuthi unezwi elihle akadumisa uNkulunkulu uzosha lo msebenzi ngelinye ilanga. Qala umkhuleka umuntu ukhuleka nje akahlobile ngobungcwele ngelinye ilanga uzosha lo msebenzi.
okubuhlungu lithi iBhayibheli kuzobonakala ukuthi umnikazi womsebenzi unomsebenzi oshile naye abonakala ukuthi uphuma emlilweni. Abangani bakaDaniel bangena emlilweni uJesu waba kanye nabo. Uma wayengenabo babeyokusha. Kodwa bazange basho kuthiwa namayembaba wazange anuke ngisho umlilo, inwele inkopha zange zihwanguke umlilo. Simangaliso leso. Ngakho kubiza ukuthi mawenza umsebenzi kaNkulunkulu uwenze uhlotshiswe ngobungcwele ukuze kube umsebenzi ozothola umvuzo ngawe ezulwini. Jehoshaphat uthatha abahlabelelayo uyabamisa ukuthi abahlobe ngobungcwele. Ingoma abayiculayo bathi bongani uJehova ngokuba umusa wakhe umphakade. Isihloko ke sigijima naso leso. Abantu abaningi abawubona umusa kaNkulunkulu ngoba bahlobile ngobungcwele. Kukubiza ukuthi ube ngcwele ukuze ubone umusa kaNkulunkulu. Ngaphandle kobungcwele amehlo akho awakwazi ukubona umusa kaNkulunkulu. Sikhulumeke ngezimpawu zabantu abenzelwe uNkulunkulu umusa. Ilapho ke lasikhona. Paulo oqala isikhulume ngalo sathi akebi. Abase-Efesu bathi sebenza ngezandla zakho uma wake weba uphe abanye abantu ngoba uzama ukuvala lento yakho yokuntshontsha. Beze bethi abantu hayi ungamtshontshela umuntu untshontshela umlungu. Kanti umlungu akuyena nomuntu. Noma abantu aba-understand igama elithi umuntu lisho ukuthini. Umuntu lisho ukuthi it's a human being. Alisho ukuthi omnyama noma omhlophe. Sonke emhlabeni singabantu. Noma ngabe umbala mu. Number 2, sathi uphawu akahlebi. Akahlebi umzalwane. And isono babambekile abazalwane kulesono sokuhleba. Kodwa ke namhlanje sizophuma kuso sikhulume isana enkonzo ezimbili ngokuhleba. Sibuka uphawu number 3 oluhlula abantu abaningi eliyabehlula. Mawuphuma la enkonzweni umbuzo umuntu kade kuthiwana enkonzweni kufundwethu ngeke akutshele. Ngoba uyahluleka ukulonda izwi likaNkulunkulu. Uphawu number 3. Abantu abenzelwe uNkulunkulu umusa bayalonda izwi likaNkulunkulu. uMaria wake walonda kufike izazi. Zafika izazi zizobona uJesu engumntwana. Zitsheliwe ingelosi bazomfumanelele emkhombeni. Zangena zaxoxa ukuthi kwenzakaleni. Lithi izwi lenkosi uMaria wawalonda lawo mazwi. Busisiwe umuntu okwazi ukulonda izwi likaNkulunkulu. uMaria noJosefa ngelinye ilanga bahamba besuka eJerusalem bewumshungu bebaningi. uJesu esethe ukukhulakhula izingane zidlala balokhu becabanga ukuthi basahamba noJesu. Emva kweside isikhathi bamqalaza umntwana akekho uJesu akekho la. Babiza ukuthi babuyele emuva. Bahambe bemcinga bemfuna baye bamthola ethempelini emile eshumayela kuhlezi intshebe phansi. Bathi umntanami into senza yona thina noyihlo besikufuna. Washo igama lithi iBhayibheli walonda uMaria. Wathi bena anazi ukuthi kumelwe ngibe kokababa na. Siyahlupheka ke thina abantu. Siyakhohlwa kuba kulezi zinto uNkulunkulu azifuna ukuthi sijabulise abantu. Lithi izwi lenkosi uMaria wawalonda lawo mazwi ukuthi uJesu uthe kufanele abe kokayise. Etshela bani uyise nonina benyama ngoba kufanele abe kokayise kamoya. Wena yini oyenzayo? Wenza okwamuphi ubaba wakho wenyama noma kamoya? Izwi lenkosi lithi 1 John chapter 2 verse 17. Izwe liyadlula nezinto zalo nenkanuko yalo.
kepha owenza intando kaNkulunkulu uzoma kuze kube phakade. Kusile nje namhlanje yini oyenzile intando kaNkulunkulu? Ikhona oyenzile ukuze ungazanyazanyiswa ume njengoba maHubo 125 esho uverse 2 wakho uverse 1 lithi bonke abamethembayo uJehova bayofana nentaba yaseSiyoni yona engenakuzanyazanyiswa imile kuze kube phakade. Hlala ezwini likaNkulunkulu londoloze izwi. KuyiHubo 119 verse 11 abalisho ukuthi leli hubo labhalwe ubani. Lithi enhlizweni yami ngiyalilonda izwi lakho kuze ngingoni kuwe. Londa izwi likaNkulunkulu. Abantu abalonda izwi likaNkulunkulu abantu abenzelwe umusa, ngoba umusa kaNkulunkulu umi kuze kube phakade. Sibabona ngoba belilonda izwi. Uthi ke lo mbhali weHubo eholomoya kaNkulunkulu verse 11 enhlizweni yami ngiyalilonda izwi lakho ukuze ngingoni kuwe. Ukulonda izwi, it's not just to keep it but to do it. Lenze ngoba ngeke kukusiza ukulonda ulikreme iBhayibheli ulazi usitshela ivesi elithize likuphi, kodwa kubiza ukuthi ulenze. Uyalilonda ngokulenza, ngeke usenze sono. Ngithintwe ubufakazi la bukaZanele ethi kade asindiswa kodwa ubecabanga ukuthi ufele into okufanele uhambe nayo. Yabona isono nezwi akuhlangani. But the day walondizwe enhlizweni yakhe baphuma ukufela, abuphumi ngoba abantu abafuna ukulondizwa. Athi mayibhala umpostoli Paul ngoba seKorinte bokuqala chapter 6 ngicabanga ukuthi 18 uthi zonke izono umuntu azenzayo zingaphandle komzimba, kodwa ukufebe kusemzimbeni uqoba imizwa yakho. Ngakho kubalekele ngoba buyabalekelwa. Thana nyawo zami ngibelethe, buyabalekela ukufebe. Ngesikhathi ubaleka ulonda izwi, ngoba izwi libamba imizwa. Izwi liyakontrola likaNkulunkulu. Athi ngiyalonda izwi ukuze ngingoni kuwe. Ukulonda izwi kwenza umuntu angoni. Uma ungoni kuNkulunkulu, unembeza wakho awukulahli. Ngoba unjani awoni kuNkulunkulu. Athi umpostoli Paul ngoba seKorinte bokuqala chapter 1 uqolo chapter 4 verse 1 kuya 5 umuntu makasazi ukuthi sizikhonzi zikaNkulunkulu noma sizikhonzi zikaKristu nabaphathi bezimfihlakalo zikaNkulunkulu. Uma sikhonza uKristu siphatha izimfihlakalo. Izimfihlakalo zikaNkulunkulu ziphathwa ngento eyodwa, izwi. Ngoba uNkulunkulu udale yonke into ngezwi lakhe. Mawuphethe imfihlakalo usuke uphethe izwi. Malingekho izwi, fika umepulpit ukhuluma inganekwane, ukhuluma indaba, awusisona isikhonzi sikaKristu. Awuyiphethe imfihlakalo kaNkulunkulu. Imfihlakalo kaNkulunkulu isezwini. Futhi ke uverse 2 uthi kufuneka ukubaphathi abaphatha lezi imfihlakalo ukuba umuntu afunyanwe ekholekile, ngoba akuhlangani izwi nokungathembeki. Mawufunda kwisambulo 19 elinye lamagama kaJesu uthembekile. Ngeke uthembeke izwi lingekho. Udinga izwi othi mawusuthi uyaphuma endleleni likhulume ngomoya ongcwele. Ngiyalonda izwi lakho enhlizweni yami ukuze ngingoni kuwe. Ngithe mawulonda izwi unembeza wakho awukulahli.
ngoba phela akuthina sonke sinomoya ongcwele. Khona abanye abanonembeza ngoba umoya ongcwele akekho, kodwa uma ulondizwi likaNkulunkulu unembeza wakho uyaloleka, ubashapha than okujwayelekile. Abesethi kumpostoli Paul, ngisakhuluma ngabaseKorinte bokuqala chapter 4 verse 1 ya 5 verse 3, kepha kimina kuyinto encane impela ukuba ngahlulelwe yinina noma ngokwahlulelwa kwabantu. Yebo nami angizahluleli, ngijulile lelizwi. Kepha kimina kuyinto encane ukuba ngihlulelwe abantu. uPaul usho ukuthina, usho ukuthi akho ngisho yedwa ungasukuma athi uPaul wenza ukuthi olurong. So ngamanye amagama uPaul usekhonza uNkulunkulu ngendlela yokuthi akusewona unembeza wakhe kuphela oclean, kuclean nonembeza womuntu oseceleni. Uthi kuncane kabi ukuhlulelwa yinina, ayekho umuntu ongangihlulela la, ngoba yena usezahlulele waqeda, so akekho ozomahlulela. Sisuke sesimkhonza uNkulunkulu ngobungcwele uma engasekho umuntu ongama asho okuphikisayo lokho okukhulumayo. Athi kepha kumina kuyinto encane impela ukuba ngahlulelwe yinina noma ngokwahlulelwa kwabantu. Athi kuverse 4, ngokuba angizinyezi ngalutho ngokwami, nokho leli gama leli, nokho angilungisisiwe ngalokho. Kungibuyisela lento engihlale ngisho, uze umuntu eqhosha, aqhosha umuntu. Uthi uPaul ukungahlulelwa kwakhe abantu, ukuba nonembeza wakhe oclean akumenza abe ngcwele. Singabaqhosheli abantu bazalwane, singabaqhosheli abantu. Akumenza umuntu abe ngcwele. Uyedwa umuntu owazi umuntu ongcwele yilo owakhuluma emhlanganweni wamadodana kaNkulunkulu. Wathi Satan uphuma, wathi ngiphume ekuzuleni emhlabeni. Wathi uyiqaphelile inceke yami uJob indoda engenasici. Bazalwane, uyedwa umuntu okufanele asitshele ukuthi singcwele uNkulunkulu, akekho umuntu. Hayi akekho umuntu. Singazikhohlisa nje, sihambe sithi singcwele, ukuzikhohlisa lokho. Uthi ngokuba ngizinyezi ngalutho ngokwami, nokho angilungisisiwe ngalokho, kepha ongahlulelayo inkosi. Mawufunda uJob 25 verse 4 ya 6, lithi pho umuntu angalunga kanjani kuNkulunkulu? Ngempela ngempela ungalunga kanjani? Mawuthatha u1 John chapter 1 verse 8 ya 10, lithi othi akanasono uyazikhohlisa, neqinisa likho kuye. Kepha uma sizivuma izono zethu uthembekile ulungile ukuba sithethelele. Othi akanasono wenza uNkulunkulu umqambi manga, neqinisa likho kuye. Ngakho akekho umuntu ongamaphumela obala athi anginaso isono, kodwa uNkulunkulu kuphela ongathi usibanibani akanasici, ngoba uyena osahlulelayo, uyena onezwi. Pho umuntu angalunga kanjani kuNkulunkulu? Nozelo ngowesifazane angahlambuluka kanjani na? Job 25 verse 4 athi verse 5, bheka nenyanga ayinankazimulo, nezinkanyezi zihlambulukile emehlweni akhe. Ithanda ukushuka. Loneni ilanga, yoneni inyanga, zoneni izinkanyezi, khona zazihlambulukile phambi kaNkulunkulu. Zoneni lezi zinto. Pho umuntu ke oyaluzayo imihla yakhe iyayaluza, njengoba ezelwe ngowesifazane. Uma ilanga liwenza umsebenzi walo liphuma liyoshona, nenyanga nezinkanyezi kuthiwa zihlambulukile kuNkulunkulu, pho umuntu angahlambuluka kanjani? Ngokulondoloza izwi lakhe.
lilonde izwi likaNkulunkulu lenze. Ngengizwe abantu kulula nje ukuzibona bengcwele. Yini engcolisa inyanga? Yini engcolisa ilanga nezinkanyezi? Mhlawumbe kufuna sikhulume lento. Khona engezuba bikho umuntu ozozibona engcono kunabanye abantu. Into engcolisa ilanga nezinkanyezi lesithola ngoba seRoma chapter 8 uverse 19 no 20. Othi konke okudaliweyo kuyabubula phansi komthunzi welanga, kububulela ukwambulo kwabantwana bakaNkulunkulu. Ngoba kuhlezi phansi kobuze kungengantando yakhe kodwa ngentando yalo wakudalayo. Ilanga izinto elizibuka emhlabeni zenza lingcole. Inyanga ebusuku izinto ezibukayo zenziwa amanyala nokungcola kuyayingcolisa inyanga nezinkanyezi ngokunjalo. Yingakho ke ethi uJobe bheka nenyanga inankazimulo nezinkanyezi azihlambulukile emehlweni akhe. Uma ke lezi zinto zingcoliswe ukubuka, wena uzoqhosha ngokuthi awusenzi isono kodwa ubukani uzwane ungcolile. Engenazi lezi zinto azoni zenza intando kaNkulunkulu ukukhanyisa emhlabeni, kodwa izwi lithi zingcolile ngoba zibuka ukungcola kwabantu. Uyoba clean mhla wasuka kulomhlaba ungasaboni ukungcola. Uyahamba endleleni, namba abantu bayathukana, usungcolile njalo ngoba uzwile ngendlebe zabo. Uyahamba endleleni, nazi izingane zesikole ziyabambana ziyaqabulana, usungcolile njalo. Ngakho ke bazalwane, uNkulunkulu kuphela ongathi usibanibani ungcwele akanasithi njengoba asho uJobe. Wathi Sathane uyiqaphelile yini incebo yami na? Pho kakhulu kangakanani umuntu oyimpethu nendodana yomuntu eyisibungu na? Abesethi umpostoli Paul ngokuba angize nyezi ngalutho ngokwami, kodwa nokho angilungisisiwe ngalokho, kepha ngahlulelayo inkosi. Abazalwane emhlaba bafunda ukuthoba, bazi ukuthi kungumusa kaNkulunkulu konke abakwenzayo. Ngisho mina ngimile la, kungumusa kaNkulunkulu. Bekungama omunye mhlambe asho okungcono kunengikushoyo, kodwa kungumusa kaNkulunkulu. Angikwazi ukwenza izwi umusa kaNkulunkulu. Akungenzi ngibe ngcono lokho. Kahle kahle kungenza ngibhekane nokwahlulela okukhulu. Athi umpostoli uJakobe ngabefundisa abaningi ngoba nongene kwahlulelwe nokukhulu. Khona labantu abathanda ukukhuluma bethi mabemile abantu bewu3 bewu4 sekukhona lo okhulumayo engabekiwe, bonke sebelalele yena. Ngifuna ukukutshela ukuthi uzongene kwahlulelweni okukhulu wena ngoba ukhuluma kakhulu. At verse 5 ngoba seKorinte uqala chapter 4. Ngakho ke ningahluleli lutho singakafiki isikhathi. Ingakafiki inkosi eyakuveza ekukhanyeni okufihlakeleyo kobumnyama, iveze ukubala izizindlo zenhliziyo. Lapho ke ilona lo uyathola ukubongwa kuNkulunkulu. Sisaya bazalwane phambi kaNkulunkulu, la kuzofike kuvele imfihlo, kuvele imfihlo zomzalwane besithi methemba sithi uyakholwa sibona amahlazo. Kuvele imfihlo ngomfundisi esimethembayo sithi uyaphila, kuvela amahlazo. Athi uPaul ngakho ningahluleli isikhathi singakafiki. Ingakafiki inkosi eyoveze ekukhanyeni konke kobumnyama, iveze obala izizinto zenhliziyo. Ngoba inhliziyo iyazini, ithatha ibeka, kusazovela obala. Ingakho ke mntaka baba kufanele ulonde izwi lakhe
ukuze uhlanzeke. Awulonde izwi, lilonde. Umbhalo weHubo 119 unombuzo. Uyabuza kuverse 11 noma kuverse 9 kuya ku11. Insizwa iyakuyihlanza kanjani indlela yayo na? Njengoba sengishilo ukuthi ungcoliswa nawe ukubuka ungonanga wena, uzoyihlanza kanjani indlela yakho? Aphendula athi ngokuqaphela kwezwi lakho. Qaphela izwi. Izwi uphawu. Ukulonda izwi kuwuphawu lomuntu owenzelwe umusa uNkulunkulu. Insizwa iyakuyihlanza kanjani indlela yayo na? Ngokuqaphela kwezwi lakho. Ngikufunile ngenhliziyo yami yonke, mangingaphambuki emiyalweni yakho. Ukulonda izwi ukungaphambuki ezintweni uNkulunkulu athe ungazenzi. Ungaphambuki bazalwane. Athi enhlizweni yami ngiyalilonda izwi lakho ukuze ngingoni kuwe. Khumbula namhlanje sithi owenzelo uNkulunkulu umusa unophawu number 3 oluthi uyalilonda izwi likaNkulunkulu. Olonda izwi likaNkulunkulu akoni ngoba liyimbewu kaNkulunkulu. Izwi liyimbewu kaNkulunkulu. Ake sichaze kancane imbewu. Ngiyethemba bazongizwa abadala, angifuni ukugxila kakhulu, ngifuna abangizwe. Imbewu iyona edala ukuthi ubizwe ngesibongo sika baba wakho. Imbewu leyo. Manje ke izwi likaNkulunkulu kuthiwa liyimbewu. 1 Peter chapter 1 verse 23 uthi senizelwe kabusha kungengambewu ephelayo kodwa ngengapheliyo ngezwi eliphilileyo nelimiyo likaNkulunkulu. Imbewu iyizwi ngoba uNkulunkulu uvela khuluma dale kwenzeke. Wathumela uGabriel wafika kuMaria wathi uzokhulelwa uzale. Izwi lelo, izwi, imbewu leyo. Mayibuza ukuthi kuzokwenzeka kanjani, usiyamtshela ukuthi cha kuzofika amandla kaNkulunkulu umoya ongcwele. Kodwa izwi elikhulunywa uGabriel ingelosi, imbewu leyo. Senzelwe kabusha ngengambewu ephelayo kodwa ngengapheliyo ngezwi eliphilileyo nelimiyo likaNkulunkulu. Verse 24 ka1 Peter chapter 1. Ngokuba yonke inyama njengotshani nobukhosi bayo bonke bunjengembali yotshani. Utshani buyabuna nembali yavuthuluka, kepha izwi lenkosi limi kuze kube phakade. Yazi izwi lenkosi limile. Limile izwi lenkosi. Kunabanye abantu abake badideke, ngifuna ukukutshela ukuthi ungadideki. uRoma 10 verse 9 uyizwi likaNkulunkulu. Ungadideki. Kukhona abantu abake badideke bacabanga ukuthi mabesho uRoma 10 verse 9 bakhonza uNsibande, awukhonzi mina. Ngikhulume izwi, ngikhuleke izwi, likhuleke ngoba liyizwi. Busubona uRoma 10 verse 9 ekwenzela imali. Kodwa ungangikhonzi mina, musukhonza ivoice yami ekhuluma lelizwi. No. Ungangikhonza ngilutho. Ngikhulume izwi ngikumoya. Lelizwi likhulunywe ngomoya, lakhulekwa ngomoya. Umuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi, ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyosindiswa. That is the word of God. Eliphuma ngezwi lami. Musukhonza mina, khonza izwi, the word of God. Ingakho uma ngikuthumelela uRoma 10 ngikunikeza isikhali sokuvuma uJesu. Kodwa mangizokuthumelela wami umthandazo ongenalo izwi likaNkulunkulu kuwona ngeke usebenze. Uzodinga usukhonza lo muntu okhuleka lo mthandazo. Musukhonza umuntu okhuleka umthandazo.
khonza izwi elikulomthandazo, ngoba izwi ilona lizokwenza mawulonda likuhlanze likungcwelise, ngoba liyimbewu engapheliyo. So umkhuleko uRoma 10 verse 9 ngisho sengifile abayowukhuleka belandela izwi lami, ivoice yami, ngoba ngikhuleka izwi uyosebenza, ngoba imbewu, izwi liyimbewu engapheliyo. Yilento ofuneka uyihlukanise phakathi kwami noRoma 10 verse 9. Mina ngilutho, ngumuntu, nginhlabathi, ngisidedwe, kodwa ngikhuluma izwi ngoba ngisikhonzi sikaKristu, ngiphethe imfihlakalo kaNkulunkulu. Bamba lemfihlakalo uyeke mina, ngoba ngiyumzimba nje igobongo uthuli, kodwa uma ukubambe lemfihlakalo uzophumelela. Ngoba yonke inyama injengotshani nobukhosi bayo bunjengembali yotshani. Ngoba imbali yavuthuluka ephizulu kaNkulunkulu limbuze bephakathi. Yilo lelizwi levangeli engilishumayela kunina njengamanje. Thatha izwi, londizwi. Ungawusebenzisa umkhuleko wami uma ungenalo izwi, ngoba ufile. Kodwa uma umkhuleko wami unezwi, uphathiso kwezikhali zamantungwa, ngoba izwi liyinkemba efukhali ngaphezulu kwenkemba esikanhlangothi zombili. Uzokuthatha lo mkhuleko ukweze ungenise ezulwini, ngoba kuwona kaNsibande, kodwa izwi kaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu sikhulume kakhulu ngalo ngesonto edlule. Sigubha iminyaka emithathu ekhaya lezwi. Angidingi ukubuye ngiphinde lapho. Ngithemba ukuthi bonke abantu bayangizwa, bangiqonda uma ngikhuluma ngezwi, ngoba ngikholwa ukuthi ukhona la endlini ongekho ekhaya lezwi. Olondizwi likaNkulunkulu akoni, ngoba liyimbewu kaNkulunkulu. Ngithe ubiza lesi sibongo sakho ngoba imbewu kababa wakho igijima emzimbeni wakho. Imbewu kababa wakho iyona edala ukuthi ubizwe ngesibongo obizwa ngaso. Yebo ke bakhona ababizwa ngebongo zomama babo, singeni ke lapho banezathu zabo, kodwa mase kujulwa kuyashiya ukuthi hayi isibongo sikamama lesi, mina kahle kahle ngowasibani ushiswa yini lokho, ngoba imbewu. Ngakho-ke onembewu kaNkulunkulu eyizwi akoni, ngoba uzelwe uNkulunkulu. Kodwa iBhayibheli limnandi. 1 John chapter 3 verse 9 and 10. Lo ozelwe nguNkulunkulu akasenzi isono, ngoba imbewu yakhe ihlala kuye, futhi akanakona ngoba uzelwe uNkulunkulu. Le mbewu edala ukuthi ngibe owakwaNsibande, imbewu kababa, kubiza ukuthi kwelikamoya ube nembewu eyizwi, ngoba uma unale mbewu ngeke usenze isono. Abantu bona nje ngoba imbewu kaNkulunkulu ayikho, awusiyona indodana nendodakazi kaNkulunkulu. Lo ozelwe uNkulunkulu akasenzi isono, ngoba imbewu yakhe ihlala kuye, futhi akanakona ngoba uzelwe uNkulunkulu. Athi uJesu John 15 verse 7, hlalani kimi namazwi ami ehlale kini, noceleni ekuthandayo nikwenzele. And that is the key verse uma ufuna ukuphendula umkhuleko. Awuphendule nje umkhuleko wakho ngoba uhlezi kuJesu. Ungahleli kuye nje nezwi lakhe ahlali kuwe. Uthi hlalani kimi namazwi ami ahlale kini, noceleni ekuthandayo nikwenzele. Awuphendulwa nje ngoba awuhleli kuJesu. Uma uthi uhlezi wena kodwa izwi lakhe ahlezi kuwe, lento le two way. Hlala kuye nezwi lakhe lihlale. Ngoba phela abaningi abantu belathi umuntu, hayi uma uKristu Jesu isidalwa esisha, okwaqala kudlulile bheka kuvela okusha, kodwa izwi alihlezi kuyena. Uyena yedwa ohlezi kuJesu. uMaria ngesikhathi besekhaya behlezi noMartha efika uJesu, uMartha ulumsuku udlulumsela uJesu, uMaria uyasuka uyohlala enyaweni zikaJesu.
ngoba kwaku physical wayengeke ahlale kuye uyohlala enyaweni uthi uJesu ukhethe kahle ngoba ukhethe isabela ngayo kwaphucwa sona ukuzwa izwi lami ngeke ulizwe izwi likaNkulunkulu ngekho enyaweni zakhe ngeke ulizwe izwi likaNkulunkulu ubhizi upheka ulungisana nokudla abazalwane bahluleka ukufasta bakhonza ukudla ngiyazi abanye sebeyangizonda ekhaya leZwi uze maganga umuntu athi mfundisi ngicela ungikhulekele ingane yami ukuthi ngithi anginawo amandla okuyikhulekela leyo ngane ngoba ivumile uRoma 10:9 igazi lakho wena ozoyikhulula ngene emkhosini fasta ujabula ubona uNkulunkulu ekuphendula mina ngeke ngikhulekele leyo ngane ngoba ivumile uRoma 10:9 bese ngibukeke ngathi ngimubi ngihlaze kanti cha ngenza izwi futhi ngijabulisa wena ngoba wena mawusuyifastela ingane yakho isiqoqeka uzojabula ubusuyabona hawu kanti nami uNkulunkulu uyangiphendula ngikunika experience emnandi yokuthi usho njengami uthi ngikhonza uNkulunkulu osheshezwa shesha phendula hayi lo sheshezwa phuza uphendula ngikunika experience emnandi kabi so ngiyafisa nje abantu bawuthole lo mahluko ingane yakho indoda yakho unkosikazi wakho mawunenkinga nalabo abantu bazilela ukudla hayi ugijima uzofuna umkhuleko kumina ngiyambona umuntu ocelela umuntu okude umakhelwana lapho uyagula ayabona naye akathintene ngekwegazi so siyafana hayi ngiyamuzwa lelo mina hawu umuntu ingane yakhe usehlule ukuyikhulekela ngoba ethanda ukudla sazalwa kukhona ukudla sofa sikushiya kodwa engikwaziyo sidla izono nje ngenxa yokudla Adam noEva badla asikhombise ke thina isingcono kunabo senze njani sizila ukudla sifuna ubuso bukaNkulunkulu imbewu kaNkulunkulu izohlala kuwo lowo zelo uNkulunkulu akasenzi isono ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye futhi akanawona ngokuzela uNkulunkulu ngalokhu kubonakala abantwana bakaNkulunkulu nabantwana bakaSathane lowo ongenza ukulunga kasiyo kaNkulunkulu naye ongathanda umzalwane wakhe ilakubonakala khona ubani ihlo uzalwa ubani ekabale imbewu ekhwethu kubonakala ngani ngokona noma ngokungoni kodwa yodwa kuye uwodukhiye mawufuna ungasenzi isono londa izwi likaNkulunkulu abenzelwe umusa balengisa uMaria bayalonda izwi elikhulunywa likaNkulunkulu siyabazi futhi sibabona ngokungasenzi isono ukuthi bangabantwana bakaNkulunkulu bazelwe ingxoxo kaJesu noNikodemu John 3:2-6 lithi izwi lenkosi wafika ebusuku Nikodemu ngoba kunabantu abafuna imfihlakalo zikaNkulunkulu abayifuni phambi kwabantu balingisa befundisi mabe enyangeni bahambe ebusuku abahambe emini ngoba bafuna ukubonakala ukuthi bahambe inyanga kanti uzoba neshwa athi yafika lapha ya ulayina uphelile afithi umzalwane wakhe ufike emini hawu amehlo wami ngiyabona ngiyaphupha ngathi umfundisi wami phela lo hawu yazi ule noqobo omunye umfundisi wakhona la eduze kuthiwa wakhipha 1000 lonke befika nenyangeni nomzalwane wakhe mibamba la awungibonanga sezwana kodwa ngithi nakho ngiyayixoxa le ndaba usho ukuthi 1000 aluvala ngomlomo sazi kanjani ngoba ingeke umfundisi ikhulunywe yilo onikwe 1000 ngoba imali ngeke uvala umlomo kubiza ukuthi umuntu azale uNikodemu ufike ebusuku kuJesu uzomtusa ngoba abantu bathanda ukutusa baye ukuzibuka bona baguda abantu ekukhulekeni bamusha uNkulunkulu bamncome bazisho ibomo zakhe basha amagama akhe onke oJehova Rafa azisho lezi izinto kodwa mawusuvula phakathi ufana nelibe elicakiwe kanti phakathi khona amathamba awo abolileyo uthi ke uNikodemu Rabi siyazi ukuthi ungumfundisi ovela kuNkulunkulu
ngokuba kukhongenza lezi imbonakaliso zenzayo uNkulunkulu engenayo. Yazi uJesu uphuma eceleni uthi uJesu ngiqinisile ngithi kuwe uma ungazalwa ngokusha ngeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Yayizwa kodwa nje iphambene phela. Kuyafika umuntu uzoncoma umuntu akayingene yokuncoma. Asoke sizibuke senze introspection ukukhohlwe ngesinye isikhathi ukuncomana noNkulunkulu. Ngoba le ndumiso yakho ayihlotshisiwe ngobungcwele. uNkulunkulu ngeke umbribe, akathengwa ngendumiso, akathengwa ngokunconywa, akathengwa ngokukhuleka wena wedwa noma usalela ibandla kade likhuleka, hayi akathengwa ngalokho. Ngobubuka enhlizweni uthi uJesu ngiqinisile ngithi kuwe umuntu engazalwa ngokusha ngeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Uthi uNikodemu, hawu Lord, sengabuye ngibuyele esibelethweni sikamama ngizalwe ngokusha na? Uthi uJesu, umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya ngeke angene embusweni kaNkulunkulu. Ukuzalwa ngamanzi ukubhabhadiswa nokuzalwa ngezwi. Lelizwe likwenza ungoni ngoba ulilonda ilizwi. Londa izwi ukuze ungoni uNkulunkulu. Uma ungazelwe ngamanzi, ungazelwe ngomoya ngeke ungene embusweni kaNkulunkulu. Uma ungabhabhadisiwe embhabhadisweni wethu wokugcina uJesu uyibeke yaqala. Okholwayo abhabhadiswe uyosindiswa, Marko chapter 16 verse 16. Okholwayo abhabhadiswe uzosindiswa kodwa ongakholwa uzobhubha. Baningi bayakholwa babhabhadisiwe. Kanti lithi igama okholwayo abhabhadiswe uzosindiswa. Amanzi ukuzalwa ngamanzi. Bese uzalwa ngezwi. Uthi uqala uye emanzini ubuzalwe ngezwi ngoba kushunyayeliwe wazalwa ngezwi. Liyimbewu izwi engapheliyo. Kusho ukuthi kugijima imbewu kaNkulunkulu kuwe. Kugijima igazi kaNkulunkulu kuwe. Kugijima umoya ongcwele kuwe. Awukwazi ukona unomoya ongcwele ngoba yilona phela leli gazi, yona lembewu. Ngasho ngizosho ngohlale ngisho iyodwa into exosha umoya ongcwele kumuntu ungalaleli ngoba uzokutshela ukuze ungoni bese uyaqhubeka uyona bese yasuka. Uqala udlela isono sakho akasekho kudala ekushiyile ngoba iyodwa into exosha umuntu umoya ongcwele, exosha umoya ongcwele kumuntu ukungamlaleli, ufuna ukulalelwa. Yilona gazi ke ligijima kuwe lelo, yona mbewu eyagijima kuJesu. Umethu uGabriel amandla kaNkulunkulu uMondlolo uzokwengama okuzozalwa okuzothiwa okungcwele yileyo nto eyishiwo. Uthi uJesu odla inyama yamaphuzu igazi lami unokuphila okuphakathi. Le nyama negazi, igazi umoya ongcwele, leli gazi esigezwa ngalo, leli gazi eligijima kithina emzimbeni kamoya ukuze singasenzi sona. Athi lokho okuzelwe inyama kuyinyama nalokho okuzelwe ngumoya kungumoya. Labo uNkulunkulu akabenzela umusa bayalonda izwi lakhe ukuze bangoni kuye. Athi mayibhala inkosi uSolomon iqhutshwa ngumoya kaNkulunkulu kwiZakhariya chapter 4 verse 20 no 22 athi indodana yami lalela amazwi ami, ubeke indlebe yakho kukho ukukhuluma kwami, ngokuba kungukuphila kwabakufumanayo nempilo yomzimba wonke wabo. Izwi likaNkulunkulu liyawuphilisa umzimba. Kunabantu abaningi ekhalezo bafakayo bangena begula bathi sebeyaphila kodwa bakaze bakhulekele umuntu. Baphiliswa ukulalela ini izwi. Izwi liyaphilisa. uJesu mayikosho ophethe bathi singayaphi inkosi ngoba amazwi onke okuphila kwena. Lilondeke izwi likaNkulunkulu. Asikhathazeki ke thina abahluleke ukulonda uphawu lokuthi abawenzelwanga umusa kaNkulunkulu. Angikhuleke.
Baba, egameni likaJesu ophilayo, siyabonga Nkosi ngaleli zwi. Siyakubonga Nkosi ngembewu engapheliyo, imbewu engabuni, imbewu ebunaphakade izwi lakho. Siyakhuleka Nkosi ukuba kube yilona lo yazihlola, azibheke ukuthi usekholweni yini, azibuke ukuthi yakujabulisa yini, abuke ukuthi le mbewu ikhona emzimbeni wakhe kamoya, ukuze angone kuwe, ngoba lokho kuzelwe umoya kuwumoya, nokuzelwe inyama kuyinyama. Nabo abantwana bakho baletha kuwena Nkosi, bathini balonde, nabo balilonde izwi lakho. Abahlulekayo ukulonda benze balilonde. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba nalaba abalilondayo bangabheki emuva, ngoba ufuna isihlehlele emuva, umphefumulo wakho awujabule. Ushilo wathi wawumphikisile kuleliya thibi laseSiloamu, wathi hamba ungabusona, funa wehlele okubi kunalokho. Ithibini laseBethesda, ngiyacela Nkosi usisize nathi. Sisethibini laseBethesda Masila, size kuwe uqobo, kunempempe u5 kaSolomon esho umusa wakho. Ngoba umusa wakho umile phakathi, kwangathi ngeke lithi umuntu uzowudela umusa wakho afuke. Siyabonga ngoJesu Kristu Nkosi. Siyabonga ngabo bonke abafikile, usisi sebephindele emuva, balondoloze ezindleleni zabo, bagcine. Isibusiso sakho sihlale phezu kwalona loyo. Siyakhuleka ngoJesu Kristu Nkosi ephilayo. Amen. Ngenxa yokuthi-ke ngazi nakusondele iphasika, nakusondele iphasika ngey'nto engizenziwayo, angivele ngithi ngiyasuka la ngishiya umphathi wohlelo. Uma kuwukuthi khona okufanele kwenziwe, mina lokhu uNkulunkulu abengiphathise khona ilokho kungakho kuphela. uJesu Kristu inkosi, nibe nokuthula kwenkosi. Kodwa-ke kusho ukuthi sekuyokhulekwa, akukhulekiwe ukubonga inkonzo nesibusiso, kodwa ngishela ku-MC. uJesu Kristu inkosi.